Wow, boys ngibuyile. Yo. Okay. Thule ngiyacabanga ngezimo esenzeka ekhaya mfethu. Yazi izimo yishubile mfethu ekhaya and angazi ukuthi ngenzeni. Umama mfethu ugane washiya singazi ukuthi naye uzoshiya. Kodwa yazi ukuthini? Ngoba vele singamasosha empilo kumele kuzomele sibekezele mfethu. Ngeke uzusenza lutho ngoba vele uNkulunkulu usehlelile mfethu. Yeah. Yazi ukuthini Black Dots? Lapho khona ma. Yeah. I hope usigadile and usiyasizwa. Yazi ukuthini Black Dots? Kuzoyimele urelaxele lento. Okay, it's the nice. Yeah. Okay, ladies. It's the style, nigga. Okay. Umjito ongamele vele ukuthi ewe usayi. You know usayi uyazihlanyela mase ehamba nabangani bakhe. Ngeke uze usenze lutho mase siba 3 cause we 3 ninjas like never before. Akaze wababona all over bahamba njengathi shaya isicathulo noma kanjani vele mfethu. Yo. And now uyazi ukuthi lapho esifica khona sokushaya ngepayipi. Yeah. Okay. It's Black Dots. Yazi ukuthini mfethu ngisefonini lana ngizobuye ngikufonele eme ukuthi ubusy. Yazi ukuthini? Awukhulume noLuyanda mfethu. Yazi ukuthini? Nazo. Black Dots. Relaxele boy. Ithel UX. Imina ibhoza kule chorus ngeke uzungenze lutho. Osisibami ngiyabakhumbula lapha abakhona. Yazi ukuthini ngoba vele mfethu ngumjito. Kuzomela ngivume lento ukuthi ngihleli ngedwa kuyimanje. Yo. Okay. I to the future, another to the losers. SI to the losers. My time is now. Angikho kule chorus ngise emazweni ngoba vele mele ngenze. Okay. Yo. Ufisherman kuzomela vala umnyango uqala imesh cause sengifikile kule chorus ngizoyenza amanga. Wa boys. Okay. Yo. Hayi, yazi ukuthini? Fana kuyomela uyivale manje uBlack Dot lo khulumayo. Try to contact us, yabo. Okay. I'm the fly nigga. Sure boys.